emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi sihlangane namhlanje ekuseni kosuku lanamhlanje angibingelele ukubingelela bese ngipholise ngoba fanele sipholise befundisi bami ngiyabingelela egameni lenkosi uJesu noma ngolefundisi obaba omama intombi nensizwa Sunday school esishayele insimbi ngumphathi wohlelo ngoba ngilanda umoya siyambingelela nonke ngesivumo esithi uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi. ngizwakala lapha emuva angizwakali uzofuna kuvala amafeni anomsindo uzoshisa khona ngiyavuma kodwa ngeke ngikwazi ukuphikisana namafeni ngoba masibeka isipika kade sila izolo bakhalile bathi siyabalimaza endleleni kanti besizama ukuthi umsindo usondele ngokuningi angazi ukuthi thina simisa kanjani abantu abade ngicela banekelele kuvaleni amafeni abantu abade abazofika kalula mawuzazi ukuthi umuntu ukuthi la uhlezi khona ngicela usukume ulekelele kuvalele amafeni ngoba wona anomsindo asiwayeke laba angazi lawa ngapha nangapha ngizwakala lapha emuva ngiyangizwa mhlawumbe asenze kanje asivule lawa nganena u2 ngoba baseduze nezipika besavalwa semuva avalwe asemuva uvule yonke iminyango njengoba ivuliwe mhlawumbe asiwavule lawa u2 ukuze kube khona umoya ophendukayo ngimpoliseke kakhulu izolo ngizwa kuthiwa kunabantu abalalela eKapoti iphutha elikhulu lelo lenzekile ngiyaxolisa kakhulu egameni lebandla ngiyaxolisa sifundile-ke nokho isifundo kulokho kwenzeka izolo ngithe la ngingakahambi ngatshela ukuthi zigcwele izindlu zonke ezikhona angiyazi information ukuthi iphumele kodwa kwathiwa izindlu zigcwele sisaxakekile sizoba thina abantu bekunobaba balabo 15 lela ngaphandle nabanye kanti sekukhona abaqala ukulala la ngase ngibona ukuthi ake siyo-check-a lezi zindlu okuthiwa zigcwele ngenhla kwavela ispace abantu abawu-10 kuthiwe indlu igcwele masifika la kule ndawo eseduze ephondweni kunende empty engenamuntu elayisha over 30 le elayisha ngaphansi ekanye nayo inabantu abawu-6 so angiyazi information ukuthi kuthiwa kugcwele eqhamukile bengikhala nami ngoba indlela esisebenze ngayo sabhizinisi masifika le eCarrens kwabesifazane kunezikhala zabantu abawu-8 kwabesilisa kuney'khala zabantu abawu-8 abantu kuthiwa kugcwele so ngixolisa kakhulu-ke nani ningasheshi bakithi besenolala kabuhlungu laphaya kuthiwa abanye-ke banqabile uvuso bavuka kabanye sabahambisana ngiyaxolisa kakhulu ukuthi nilale kabuhlungu izindlu zikhona kodwa i-challenge ukuthi kufanele ngiqhutshelwe zakhiwe ngoba kusho ukuthi zigcwele mazigcwele manje ngephasika elizayo zizobe zingasekela kusho ukuthi ukwakha into engeke ime la angazi nendlela inkonzo ezokwakhiwa kufanele yakhiwe nini nama-branch ofuneka akhiwe nini nawubona umsebenzi esibhekene nawo izindlu zokulala izindlu zokukhonza ama-branch konke lokhu kubhekene nami ukuthi ngikwenze kodwa kangi-stress ngoba ngiyathandaza uNkulunkulu umsebenzi wakhe uzobona yena ukuthi wenze njani kodwa-ke sipholisa kakhulu ngabalalile bengasavuki ispace besisekhona ngale abantu bekunesifiso kube khona abantu abalalala siyacela-ke namhlanje kungenzeki kulala kalula angidluleke lapho ngiyazi sekulate ngipholisa kakhulu nami ngilale sekuyoshaya u-3 siqale salungisa londo sayiqeda ngaye ekhaya bekufanele ngi-uploade onke amavidiyo abe la ngoba uma ngabe bengawu-uploadanga ingozi zanamhlanje bezingeke zingeke so u-uploada-ke umsebenzi-ke ba-uploada onke ngoba kunobufakazi abawu-15 nje onke lento ofuna ngi-uploade ingenele ubusuku bonke nakho kunamwabhaskethi usungihayileke ngenxa yalezo zinto ngiyaxolisa kakhulu kodwa-ke sizozama-ke sibone ukuthi kwenzakalani
kuzofana mhlambe nayizolo angazi kodwa sizohamba ngalo pace mawenzela azosifola ngayo asizujaha izinto sizenze lapha ngoba sithi isikhathi kodwa wona kulate njengamanje kuyaxolisana kakhulu. Ngiyafuna ukudlula la ngoba abanye bayasizakala bangafikanga ngisho izolo ukumemezela abantu abala aya magama iy'ndawo zabo ngoba umoya baqhamuka abanye sebethawulizwile bekhona basendaweni ethile cela ungixhumanise nabo yizwe ukuthi bakhonzaphi noma ngixhumanise nabo ngifuna ukuze enkonzweni. So iyasiza le nto noma izobukeka ngathi ithatha isikhathi. Ngizobiza-ke uqale ekuqaleni ibranch yokuqala yaqala letha abantu umtubatuba khona abantu basemtuba la khona i-Hammersdale branch khona i-Fisande branch yase-Cape Town khona i-Mandeni branch khona i-Rosbourne branch. I-Rosbourne branch-ke umndeni wakwandawo abantu abathathu. Ngiyakumenshina lokho ngamabongo ngoba kuzoqhamuka umuntu azothi bakhonza apha base-Rosbourne ngoba ngizonithi i-Rosbourne branch bese bakhona i-Willowfontein branch sebezoyibona njalo abafundisi ukuthi abangishayile obani basubmitha kuqala kunami ihamba ngokusubmitha i-Willowfontein sengiyibizile bese kuba i-Bergville Mashabalala bangaze ngimbone khona Mashabalala awumfundisi wami omdala lo uplate isikhona awu ole emuva uhlaleleni emva kangaka umfundisi ahlale kude kangaka kube mfundisi i-brand yokuqala yala entabeni yaseBergville base kulandela yasemnambeni lokuqala nje ngqa. So nango umfundisi wakhona hlezi le muva nazi kahleli bese kulandela uThongathi bese kuza funa ngibeka sengibabizile ngoba kuye basubmithe kabili abefundisi sengifika kubona umyude kube inquthu kube ilangeluwo edini engaphumelelanga kwafika umfundisi kuphela ngenkinga ze-transport ilangeluwo isempumalanga lasidini okuya khona eMpumalanga province bese bakhona iPomeroy branch bese kuba khona eHashini Taylor's Holt bese kuba khona oYemen branch ngaseShowe umndeni ke nakhona la umndeni wakwamngadi ibabiza-ke ne-branch ngiyaprofetha phe kwabo ukuthi kugcine kune-branch oYemen bese bakhona iLamboti bese bakhona eMbuba amafakade ngeke ngawabala cha owayanqala la unawaze kaningi bese amafakatini bese kuba iJozini branch hayi ngoba isikhona kunabantu abathatha abasuka eJozini bese bakhona ababili abasuka eNtunjambili bese kuba iBhamshela bese kuba iGauteng ama-branch asemathathu azihlanganisile iseBhara kaTlehong neMidrand ama-branch awu-3 iyakhula iGauteng and bashayeleni ihlombe bese bakhona iNcanana family branch bawu-11 umndeni owodwa yilelungelo lokubabiza ngebranch ngoba bahlula amanye ama-branch angempela akhona banabo abantu abawu-11 angizowamenshina ningasabi bayazazi kodwa banginabo abantu abawu-11 bese kuba-ke osuke eQabweni omunye usuke eNquthu abaziripothe nga-1 angazi uma bayizele bodwa yini ngoba ngeNquthu sengibizile bekhona abakwamaphumulo abathathu kusho ukuthi nabo angazi uma bahambile nebranch bekhona waseshiyane khona umfundisi waseshiyane nawe uhlezi emuva
naze natasha bobefundisi bese kuba-ke umnambithi. Bantu basemnambithi kukho umfundisi wakhona asukuma ufuna ukukhuluma naye ngicela ukubuza nimnambithi bread noma niyi-Lady Smith bread? Uma ungakazi ningakadecide ungangiphenduli niyini? Ayalifani yalisilungu elinye awafani. Qoqani-ke ebhrentshini owafuneka kuqala ukuthi niyi-Lady Smith noma nomnambithi ukuze sinibize kahle. Akufani nje isizulu nesilisa kaze fani futhi akumsheki i-Lady Smith okunye akukho umuntu umnambithi. Bese bakhona eDandi bawu-2 ibread njalo eDandi khona abantu ababili umfundisi nahamba naye. Bese kuba iNewcastle naye kakabi semthethweni ngeprofethi nabantu abawu-4 Newcastle. Uyakhuluma ejabule sejabule kwazwezwa mina ngingasithi bread. Khona i-Underberg inabantu abathathu uCliff khona Clifford sithi abafelana-ke laba bakhona base-Underberg la hawu bakithi nakhona bekumndeni abantu abathathu. Bese bakhona waseMacekane noMacekane kula Empangeni uyedwa. Bese bakhona wase-Rustenburg ikhona Rustenburg uFebi Dube ukhona nange wazojabula mbona ukhamisisana kwimeli Rustenburg and uyabafaka abantu base-Rustenburg. I-Rustenburg ekhulunywani iNorthern Sotho isitswana nasidinga isifikile lapho. Bese kuba khona-ke wasesithaweni umbomvu uyedwa angimazi noma abanye ababhalisile basesithaweni. Bese kuba imayi kwamaphumulo bread yaphuzana ukusabhithi amaphumulo bread amanye sezaphinda kaningi. Bese kuba khona abasuke eMbali bawumndeni baba nomama uZimu ney'ngane ngobabiza ngebreak yaseMbali ngoba ngimbonile umfundisi waseMbali kodwa ngibabona abazalwane bami. Bese kuba ngisho ngabiza intuthukayo intonjambili siyabuya futhi nabantu abawu-4 ukuthi kodini khona abasetsheni-ke lapho futhi baseduze netshele lasentunjambili. Bese kuba khona abase-Heidelberg owase-Heidelberg oyedwa noyedwa waseThekwini angazi indaba engangena ngotho ngathi nomuhamba yedwa nangomunye wase-eHashini eTaylorsford ngicabanga ukuthi uhamba yedwa angimazi ngoba zikhotha yedwa. Bese bakhona waseMkhanduli eMthatha nemzwile efakaza la kodwa usagoba amadlanga lakhe lapha sisi wakhe Allendale lapha nje sikhona. Bese kuba sebeyaphinda Harry Smith eNtabazo umndeni lo abantu abathathu so ngabiza ngeNtabazo branch noma iNgwenya family branch. Bese kuba khona wase-Vryheid khona Jabu bese kuba angazi lona asibhalise yedwa wayekwaMzulu wase-Azaliya uManyoka akahambe nawe kwaMzulu ngoba nawe sithi communication yalahleka akufanele umuntu aziripothe yedwa ngoba kusho ukuthi akhuphukile ama-figures kungeyedwa bazalwane. Uma uphansi kwe-branch confirm ebranchini ukuthi bakufakile yini noma bethi abakufakile okwatele bakufaka manje iy'nombolo zithi abantu baningi bengebaningi. Bese kuba khona
usuka hayi ngethambisi bese bakhona usuke ePhiva ibona baba benenkinga uzuphothedwa ke angazi noma uze nompumelelo shaka kulaba babenenkinga anzwa hawu ukuthi ngiyeqile kade ngilokhu ngiyeqa ngithi lokhu isabhuletha kaningi awusengiyeqe kangaka ngicabanga ukuthi ngibizile i-Great Town ngase mama ngase awu yamuzofundisa i-Great Town ngiyaqala nani ngiyambuza ne-Great Town branch noma nomdlovana ningangiphenduli xoxele indaba yenu nomdlovana noma nomvoti maningi amagama lawo asiqhubeke engathi sekuyaphela khona wasemeyivini ozirepotile yedwa ngicabanga ukuthi bonke ngibathintile la siyabonga ke bazalwane siyambonga uNkulunkulu ithisha kanjani lento manje nenkonzo izothisha kanjani inkosi ne-backup nje ngicabanga ukuthi-ke sengikwenzile ebengifisa ukuthi kwenzeke kwazi ukuthi ukhona obani ongabhaliwe la ukuthi akazirepotanga ngimzwile umama uphuma esiwazini angikaze ngikhulume ngayo wema-ke Barbara kunene hlezi la ukhona ushilo ukuthi yeza angizwami washo ukuthi mina ngengiziphuthe ngexolisi ngoba manje kufanele ngimbizana bengibabheka nabo abantu abaziphotha ngabodwana siyambonga uNkulunkulu kakhulu bese sifikile-ke kule nkonzo ebengifuna ukudlula kuyona sizongena-ke enkonzweni yombhabhadiso abantu abazobhabhadiswa bancane kakhulu se-empty la bapha ababhabhadiswayo bayazazi babhabhadiswayo ngicela basukume lapho bekhona beze la kumina ngishilo izodwa ngiyakutela abantu babebizwa bathi vu ngilinde ethi isakazi sofile ukuthi sisukume ngoba mase sigugile sisukuma ngengoma nanti bengiphe igama lakho lapho ababuhlala benganayo ukuthi ku-empty la igama lakho ephepheni besiyahlala bese kuba khona ababili noma bathathu angazi abangezudotshwa nala bangezubhabhadiswa kodwa bazodotshwa ngoba sebabhabhadiswa ngicela beze nabo bebheka amagama kolapho usukwini namhlanje nihlezi la nihlezi khona nizosuka njengalaba amagama u7 abagcine besukile la lana nje nizohlala ngoba ntambama ngizobe ngixoxa khona abantu abangakafiki la umuntu ozaziyo ukuthi uyabhabhadiswa ngitshela ezela ozaziyo ukuthi uzodotshwa ngitshela ezela Uliso selangeluofu-ke lo mteteleni kayelapha uzohlala kulesi kwezizwe lezi ahlala ey'mbili ngoba wena usuwabhabhadiswa ngicela ubheke igama lakho ngale alikho hawu athi unephepha lapho ubani ohlezi lapha kuleso sihlalo lilapho lingene ngempuku ngitshela seyifundisa kanjani le ndaba ngibuza kulethule ubani ohlezi ngale kwenu akho muntu ngiyabonga-ke ngicela uhlale kulesihlalo esivuleka lapho yebo hayi bo abantu abaphelele abekho abantu abazobhabhadiswa la abaphelele akeni ngiphelele amaphepha ngibashawona sebekhohliwe misala musa misala anizoshintsha sifuna singene-ke enkonzweni yombhabhadiso uyinkosi ephakemeyo Yes.
Nkosi usigcinile usuku bonke salubona lolu suku. Siyathandaza ukube kanye nathi ngomoya wakho ingcwele. Usihole kulezi inkonzo zonke zosuku siyakhuleka ngiqalekisa yonke imimoya, amandla obumnyama, amadimoni, ama-devil worshippers, nama-satanists awonasabelo la endlini manje. Ngegama likaJesu ngithuma umlilo wasezulwini phezu kwalowo naloyo yi-satanist othunyiwe ukuzosebenza kuyona indawo yokusebenza kwakhe la. Nkosi siyamshisa ukuba aphenduke kuphume idimoni. Ngegama likaJesu ngiyaliyala idimoni lakhe lihambe lesikhombweni ayokusha. Siyacela-ke Nkosi ube kanye nathi buyela le ndawo sifafaze igazi lakho ukuba manje obumnyama ngasondeli yoba sesiwaxoshile ahambile manje. Akube nokuthula, thulisa imoya, thulisa inhliziyo, silalele izwi lakho moya oyingcwele. Sinikela kuwena-ke izinkonzo zonke zosuku nakho konke okuzokwenzeka nabo bonke abazoza bazongala yima nabo baqinise. Siyakubonga ngendlela emangalisayo ukuthi Nkosi usambulele ivangeli leqiniso. Egcwele amavangeli ongewona amavangeli kahlehle kube ivangeli lilodwa. Siyabonga sikunikeza udumo usisabe kube lona loyo ofikile uJesu Kristu inkosi. Amen. Izoba more detailed ngoba kunabantu abaqala ukufika la nabaningi abangakaze babone sibabhadisa la abangaba nemibuzo okufanele iphendulwe kodwa ngeke babe naso isikhathi sokuyibuza. So ngomusa kaNkulunkulu nangomoya wakhe ngizozama ukuphendula yonke imibuzo nakhibe khona. So kuzoba inkonzo ende bambalwa ababhadiswayo abaningi. Ngizozama ukuthi ichazwe kakhulu mhlawumbe nenkonzo yokugcotshwa kwabefundisi nababangeli ezokwenzeka nakuyona kuzokwenzeka okufanayo. Ngoba abanye bayaqala ukufika nabanye basivakashela, abanye baphelezela abazogcotshwa bazi indlela okugcotshwa ngayo mhlawumbe babandlela abasuka kuwona. So-ke nokubhabhadisa kwakhona kufaneka-ke bakufunde nokwala. Hleze uNkulunkulu asihambele bangabe besaphuma entabeni, babe ngabasentabeni ngoba bebona izinto ezenziwa ngendlela ehlukile. Hayi, ngiyamkhulekela nina eniphelezelayo, angizonisho ngamagama, ngiyamkhulekela ukuthi uNkulunkulu anibambe. Hayi ngoba nilahlekile la nikhona ningangizwakali, cha ukhona nomuntu ongathandi ukubona abantu bebaningi la. So-ke ngiyanithanda, sibonga ukuthi nifikile nathatha isikhathi senu nikhombisa ukuthi niyabathanda labantu enibaphelezele ngoba phela iphasika usuku olusemqoka kunoma yiliphi ibandla. Uma ningayanga emabandleni nikuwona niphelezela umuntu ozogcotshwa noma ozobhabhadiswa, khombisa ukuthi niyamthanda lo muntu. Manje-ke mina sengi-extend uthando lethandani nebandla. Ayiyena ngidluleke lapho. Kodwa futhi alikho icala uma ningamthandanga ningafeli kabuhlungu kuqala. Nithathele isinqumo esithandana. Sizovula amabhayibheli ethu ngokaJohn chapter 3. Siqala ku-verse 3 siye ku-verse 6. John chapter 3 verse 3 kuya ku-6. Kufundeka-ke kanje verse 3 kuya ku-verse 6. uJesu waphendula wathi kuye uNikodemu loyo, ngiqinisile ngithi kuwe, umuntu engazalwa ngokusha angewubona umbuso kaNkulunkulu. uNikodemu wathi kuye, umuntu angazalwa kanjani semdala na? Angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na?
Waphendula uJesu wathi, ngiqinisile ngithi kuwe, umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya angengene embusweni kaNkulunkulu. Verse number 6, lokho okuzelwe inyama kuyinyama, nalokho okuzelwe ngumoya kungumoya. uNkulunkulu akabusise ukufundwa kwezwi lakhe. Sisephansi kwaso isihloko noma itheme ethi njengalokho uJona nayo indodana yomuntu. Sakhumbula ngeke siye itheme yethu selike inkonzo zephasika. Kodwa yanamhlanje-ke ithi uma ungazalwa ngamanzi nangomoya. Itheme yenkonzo yamanje angathi yanamhlanje yamanje. Uma ungazalwa ngamanzi nangomoya. Mawanaka-ke lamavesi awu-2, uverse 3 noverse 5, khona umahluko khona. Uthi uJesu uverse 3, uma umuntu engazalwa ngobusha angeke ubone umbuso wezulu. Enye into ukuwubona uthi ngeke awubone. Abese kuverse 5 abe more detailed. Uma ungazalwa ngamanzi nangomoya ngeke ungene. Uma ungazelwe ngobusha ngeke ubone, uzwa ngendaba. Kodwa manje ungasazalwanga-ke ngamanzi nangomoya ngeke nje uzungene. Lokho kusinika ukuthi umuntu ongabhaphathisiwe ethi uyakholwa ngeke angene ezulwini. Baningi abantu ababhaphathisiwe ngoba thina befundisi sithanda imali. So manje ikhula nje bandeni babaningi nakho nemfundisi yagcwala ingwenya. Kunzima ufaka umuntu emanzini. Abanye uzethumuke nolwandle, ababhaphathisa olwandle. Ngifuna ukuthi ngibhizelele le statement engishoyo ngoMark chapter 16 verse 16 uthi okholwayo abhabhadiswe uyakusindiswa, kepha ongakholwayo uyolahlwa. So kusho ukuthi okholwayo angabhabhadiswa ngeke asindiswe. Kodwa okholwayo abhabhadiswe uzosindiswa. Bese kuthi ongakholwa uzolahlwa. Mawubheka leli verse lifazelana kakhulu noverse 3 noverse 5 kaJohn chapter 3. Ongazelwe ngamanzi nangomoya ngeke awubone umbuso wezulu. Ngizosixolela-ke ngoba la ekhaya kwabaqalayo ukufika sihamba ngezwi, sikhuluma izwi, sishumayela izwi, asishumayela umqondo womuntu. Ngesinye isikhathi izwi libuhlungu libe liqinisile. So uma ungabhaphathisiwe nje yazi ukuthi ngeke ungene ezulwini. Ngisakushilo-ke lokho, kunabantu ababili ekukholweni. Yilo ongadalelwanga ukuphila insindiso nalo odalelwe ukuphila insindiso. Ongadalelwanga ukuphila insindiso yilo ofana neselelesi esavuma uJesu maqede wathi uJesu namhlanje ngizoba nawe eparadise. Akazange abhabhadiswe, akazange avume izono. So kunabantu abadalelwe ukuthi bathi mabephenduka bafe bangene ezulwini. Kodwa mina nawe sidalelwe ukuyiphila insindiso. Ma udalelwe ukuyiphila insindiso ngeke ungene ezulwini ungabhabhadisiwe ngoba usindisiwe, wavuma izono, wakwenza konke awangabhabhadiswa. Kukhulunywa nalabo-ke ukuthi nabantu ababili. Khumbula omunye ubaba okuthiwa ubaba uZungu osasishiya. Sasisebenza naye eminyakeni ephambili ngabobani ngama-93, 4, 5. Hayi 95 sasinasekho ndawo. Sisebenza naye la eMpangeni eyimeneja. Salahlekelana sisihlukene nami sengihlonzwe eMpumalanga. Kwahamba sabuye satholana ekhonza ukudlala amahashi. Ake sabonana futhi kwadlula-ke sabingelelana nje kwakuhle. Angisakhumbula unyaka kodwa nje akudala kakhulu mhlawumbe 2018 noma 2019 angisakhumbula. Vele kube nesilonda enhlizweni yami. Ubaba uZungu. Ngizobe ngimbuze la. Ngathi uma ngadrivela lokho noma ngenzenjani naye eMpangeni ayijwayele ukuhlala khona sike khona udlala amahashi. Ngifike ngibuze, ubaba uZungu namdinane nuphi?
uthi usesibhedlela kwenze ingane yakho. Oh, hayi bese ngithulana uma ngibuya ngakhuluma uNkulunkulu athi ufuna uhambe uyombona. Hayi ngidlulile ngilalele implant uyombona. Obanginika ucingo lwakhe lapha ngimfonele ajabule angilayele uthuliphi wodwa engwelezane. Yithi mase ngizokusuka ngihambe phinda khuluma uNkulunkulu athi ufike umthandazo uRoma 10:9. Akenako uqala baningi nje banengana nje. uNkulunkulu engisebenzisa lapho siyabafuna. Ngase ngivele ngibona iyahamba ke lento. Sengiyazi make kwathiwa into egula ngumthandazo uRoma 10:9 yagoduka lo. Hayi ngihambe ngifike esibhedlela ngimfune ngimthole. Mangimthola khona nonkosikazi wakhe ohamba nomunye umama phela ngumfundisi wami nendoda ngizomfundisa akubuza umfundisi kodwa nginazi ngumfundisi wakhe ngizengitshela sazani siyazazi ngasebenza ndawo awundoda ngizomfundisi wayo ayingasho lutho ke nawe ibingelele sixoxe kancane ukuthi eyindoda ngizonikeza unkosikazi ithuba ngicela sithandaza abaseRoma 10:9 sathandaza naye saqeda ngathandaza emva kwakhe ngasengivalelisa ngahamba. Sasekuseni kwakungabonayo awuyazi ke ngifonela ubaba emanzini ngizithulale kanjani manje ngiyafona ukuthi ngikhala ngibani ngiphinde ngifone bese libanjwa izwi engakujwayele bese hayi ngicela ubaba uZungu athi ngasikhuluma nawe nje yini esibina siyambhoqa la embhedeni wakhe sesimuseloshwalo sethu. Yilabo-ke abantu abangeke bavinjwe ukungena ezulwini ukuthi abavumanga isono ngoba bavuma uJesu. Ngeke bavinjwe ukuthi ababhabhadisiwe. Wena nami sinecala lokungabhabhadiswa sinikeziwe ithuba lani lokuphila insindiso. Sengiyadlula-ke ngifuna ukucacisa leyo ndaba i-practical impela nje. Baningi-ke ngingabalela mhlawumbe balabo 4-5 abantu kuthiwa ngihambe ngoba bavumisa uJesu. Sengiyazi mina make kwasho njalo lo muntu uyahamba kodwa manje ngeke ngimtshele phela ngoba tshelwe mina tshelwa ngayena. uNikodemu umfarisi omkhulu wayesikhulu sabaJuda uyambuza uJesu noma weshikusha istatement uthi kuJesu umuntu angazalwa kanjani esemdala na angangena ngokwesibili esiswini sikanina azalwe na. Kunabantu-ke abasezikhundleni ezinkulu kodwa bayiqonde indaba yokuzalwa ngokusha njengayo uNikodemu wayengayiqondi. Ngeke ngayithinta izolo izolo ngathi ubula babantu abangakholwa buyasisiza uJesu akhuluma imfihlakalo. Kuba uNikodemu akakhulumanga noJesu akezanga kuyena ebusuku kwangeke kwenzeke noma kwake kwenzeka-ke mhlambe komunye ngazi kodwa uyena uNikodemu wenza uJesu asichazele khona ukuzalwa ngokusha. Uthi-ke uJesu ngiqinisile and ngifuna ukusho lena noma isiphi istatement esila eBhayibhelini esikhulunywa uJesu uma-ke wasiqala ngiqinisile asisoze sishintshe. NgesiZulu-ke sisithi ngawe ilanga lixoshwe izinkukhu sithi inkomo ingazala umuntu. Ngeke ishintshe uJesu into ayiqale wathi ngiqinisile verily I say unto you. Ngakho-ke ukusho kabili kusho kuverse 3 nakuverse 5 wathi ngiqinisile ngithi kuwe umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni kaNkulunkulu. Abesithi lokho okuzelwe inyama kuyinyama nalokho okuzelwe umoya kungumoya. Sizelwe bafowethu ngokwenyama udinga ukuzalwa kokukamoya. Mawungazelwe ngeke ube umntwana kaNkulunkulu. Mawungazelwe ngeke ungene ezulwini ngoba kungena ezulwini ngenyama kungenwa ngomoya. Ukuzalwa-ke ngamanzi kuyizigaba ezimbili. Ukuzalwa ngamanzi siqala ngesigaba sokuqala ukuzalwa ngezwi. Izwi lingamanzi, izwi liyisigezo ngoba njengoba nihlezi nilalele nje izwi liyageza ngoba likuvula amehlo
okwakho sekukusukuma uye egazini likaJesu, bona umntwana kaNkulunkulu uvuma izono zakho, ngoba izwi liyakukhanyisela, liyisigezo, liyisibuko, liyimbewu engaboniki. Sibheke kabaseFesu chapter 5 verse 25-26, lithi uKristu ulithandile ibandla, wazinikela ngenxa yalo ukuba alingcwelise, alihlambulule ngesigezo samanzi ngezwi. Usezwini lokho ukuthi izwi liyisigezo samanzi, ukuze azimisele ibandla elinenkazimulo, lingenasihla namimbi nanto enjalo, kodwa libe ngcwele, lingabi nacala. Ukwenzani lokho? Ukuzalwa ngamanzi, uzalwe ngezwi. Number 2, ukuhlathwa yizwi, ukuzalwa ngezwi. Mawufunda Izenzo chapter 2 verse 37, lithi sebekuzwa bahlabe. Chapter 2 ukhuluma ngokwehla kaMoya ekuqaleni, bese uPetro aqala intshumayelo yakhe ende, one of the longest sermons arekhodiwe eBhayibhelini ngaphandle kwekaJesu, engama-chapter amathathu. Intshumayelo kaJesu chapter 5, 6 and 7 kaMateyu. Petro-ke lawashumayela almost chapter yonke. Uthi-ke kuverse 37, uthi uverse 37, sebekuzwa bahlabeke ezinhlizweni bathi kuPetro nakwabanye abapostoli, madoda bazalwane, siyokwenze njani na? Siyokwenze njani na? Sikhuluma ngokuhlathwa yizwi. Ukuhlathwa yizwi usuke uthelwa amanzi okufanele uwasebenzise ugeze. Uthi uJesu uma ungazalwa ngamanzi, so ukuhlathwa yizwi usuke uba ready ukuthi uzalwe uma uzolilalela ulenze. Ngisachaza lokho uma uya kuPetro chapter 1, uqala uPetro, 1 Peter chapter 1 verse 22 and 23, lithi senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso. Ukulalela iqiniso uhlambulula umphefumulo wakho, ngoba uma uphuma lapho usuyazi ukuthi undolela nala, sekufanele ulungise nala. Senihlambululile imiphefumulo yenu ngokulalela iqiniso, nize nithande abazalwane ngokungazenzisi. Uma ulalela izwi liyakushintsha likwenza uthande umzalwane. Ungabi unomzalwane uthi yazi usibanibana ngimphiwe. Uzoze ungamphiwe njena, uyakwazi ukudala umuntu. Uzoze uphiwe abantu nje wena wenzele. Uzoze esiphogweni uyele ukuthi ukhetha abantu. Khona ungabaphiwe, khona ukaphiwe uyabaphetha. Uzugcina unamamuthi. Umuntu onamamuthi akangena ezulwini, ngoba ufana nonwabu. Unwabu uma ulubeka la stage la, luzoshintsha lube nekhala edark. Ulubekela isudini yami lushintshe lube green. So umzalwane onjalo ushintsha amabala akafuneki, ngoba ngeke angene ezulwini. Thandani ngokupheleleyo omunye nomunye ngenhliziyo, verse 23, senizelwe kabusha, kungengambewu ephelayo, kodwa ngengapheliyo, ngezwi eliphilileyo nelimiyo likaNkulunkulu. Umuntu uzalwa ngobusha, uzalwa ngezwi. Uma usuzelwe ngezwi, usuke usuwamukela iNkosi uJesu ngoRoma 10 verse 9, othi ngokuba uma uvuma ngomlomo wakho, ukholwe enhliziyweni yakho ukuthi uNkulunkulu wamvusa uJesu kwabafileyo, uyakusindiswa. Athi verse 10 ethatha verse 9, ngokuba umuntu ukholwa ngenhliziyo kube ngukulunga, uvuma ngomlomo kube ngukusindiswa. Isachaza njalo umsebenzi wezwi, ukuzalwa ngezwi. Athi John chapter 1 verse 12, bonke abamamukelayo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Yamukela uJesu uzoba umntwana kaNkulunkulu. Yamukela uJesu uzozalwa ngobusha. Yamukela uJesu ngoRoma 10 verse 9, hayi noma ngobani, uzelwe ngezwi. Bese kuqhubeka-ke lithi kuverse 13, abangazalwanga ngagazi nantando yendoda, kodwa bazalwa nguNkulunkulu. Labo bantu-ke abazelwe uNkulunkulu ngokukholwa bamamukela
bamukele uJesu enhliziyweni zabo, bamvume ukuthi uyinkosi. Njengoba iselele sisamvuma, kwathiwa namhla ngizoba nawe eparadise. Sesiqedile-ke ngesigaba number 1 sokuzalwa ngamanzi, ukuthi usukuzelwe ngesu. Isigaba sesibili sokuzalwa ngamanzi, umbhabhadiso lo esingawo namhlanje. Uthi uJesu uma ungazelwe ngamanzi nangomoya ngeke ungene ezulwini. Usubhabhadisiwe yini wena? Uma ubhabhadisiwe, ubhabhadiswe egameni likaBaba. Wamaningi amagama, siyigcina ngayo leyo ndimeni. Emva kokuvuma inkosi uJesu ngoRoma 10:9 kumele uvume izono zakho. Izono ziyavunywa bafowethu. Ngeke ukhululeke izono zingavunyiwe. Sikhuluma-ke ngokuthi-ke awubhabhadiswa ungavumile izono. Ngike ngachaza ukuthi ngoLwesihlanu odlule bengibhizi nalaba abadotshwayo ngoba owabo umbhabhadiso ukuphuthuma siwenza ngePhasika. Uthi-ke uJohane umbhabhadisi ebhabhadisa abantu kuMatthew chapter 3:5-6. Khona kwaphumela kuye iJerusalema neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani. Verse 6, babhabhadiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Babhabhadiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Ngakho-ke sihamba ngalelo zwi. Uma wake wabhabhadiswa ungazivumeli izono, uphakathi kwakho noNkulunkulu, ngeke mina ngihlulele ngoba mina ngishumayela izwi. Lithi izwi babhabhadiswa uJohane umbhabhadisi bevuma izono. Angibazi ababhabhadiswa bengayivumeli izono. Yikho la entabeni indlu kaJehova kuyabonelelwa singayibhabhadisi ingane. Ngoba kufanele umuntu azi ukuthi wenzani athathe isinqumo. Ngala ku-16 years yaphezulu, ongaphansi ka-16 asibhabhadisi. Ngoba vele u-16 isinqumo sikahulumeni ane-driver's license ithathwa ku-16. Nezinto eningi zenze kula ku-16, so wena sisasebenzisa u-16-ke ukuthi futhi umuntu usuke senengqondo manje u-16 years. Ngoba kuke salula sathi 21 la kuthiwa umuntu unikwa isiphila khona la kuma-birthday unezwane ey'keni. Umuntu athi uthatha isinqumo nje bese uyabhabhadiswa. Lithi-ke khona kwaphumela kuyiJerusalema neJudiya lonke nezwe lonke laseJordani babhabhadiswa nguye emfuleni iJordani bevuma izono zabo. Verse number 7, kepha kwathe bona abaningi kubaFarisi nabaSadusi beze embhabhadisweni. AbaFarisi nabaSadusi ilaba abanokulunga kwemvelo, ukulunga kwabo. Babengafuni ukuvuma izono. Base babiza nenzalo yenyoka, wathi kubonzalo yezinyoka, rule of vipers. Ubani onibonise ukubalekela intukuthelo ezayo na? Lilodwa leli gama likhulumayo likhombisa ukuthi uma ungabhabhadisiwe intukuthelo ezayo ihlezi phezu kwakho. Ayihlezi phezu kwakho intukuthelo ezayo. So-ke uthi ubani onitshela ukuthi ibalekeleni intukuthelo ezayo na? Vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Ngeke ngimubhabhadise izithelo ezifanele ukuphenduka zingekho. Isithelo esifanele ukuphenduka ukuvuma isono. Umuntu ongazivumeli isono akaphendukile. Uma umuntu ekuthuka noma ekuhlukumeza bese manihlangana kube kuhle ngathi akwenzeke lutho, kuyalunga kodwa engazange athi uyaxolisa. So indaba iqale ekuxoliseni. NakuNkulunkulu asikwazi ukuyongena emanzini singabuyisene noNkulunkulu. Asikwazi ukuyongena emanzini singabuyisene nabantu esonene nabo. Ngikutshele into esemqoka kufanele uyazi. Uma ungena emanzini unesono sikhumbulayo, angisibhabhadisi isono mina. Kodwa uma ungenze ngasibhabhadisa ngoba ngingazi, uzoba worse kunalokho okuyikhona. Uyohlula umuntu weswe. Uma ngesikhathi sesezweni ukwenza inkanuko, uzodlwengula ukukholwa
uzodlwengula umfundisi ngoba wangena nesono emanzini ngasibabhathisa ngegazi. So-ke ngiyakuncenga uma kunento oyikhumbulayo manje before ungena emanzini, ukunike umama uNtsibande uhambe ukhulume naye uzihlambulule ngoba uzoba wesifuna kuqala. Silake la ethi-ke nzalo ezinyonga, ngubani onibonisa ukubalekela intukuthelezayo na? Ngakho vezani izithelo ezifanele ukuphenduka. Wasethi izembe libekiwe, verse 10, izembe libekiwe empandeni yemithi. Ngakho yonke imithi engatheli izithelo iyanqunywa iphonse emlilweni. Yonke imithi engatheli izithelo udimanda isithelo sokuphenduka. Uthi ngifuna ukusibona, uma ngingasiboni yazinthi izembe libekiwe. Yonke imithi engatheli izithelo iyanqunywa iphonse emlilweni. Uma-ke usuvumile izono zakho usungabhabhadiswa emanzini. Ukubhabhadiswa uphawu lwezinto ey'ntathu. Isifundisi esijulile sombhabhadiso. Ukubhabhadiswa uphawu lwezinto ey'ntathu. Number 1, kungukuphenduka, uthethelelwe, uhlambulule izono zakho. Yonke leyo ihlangene. Ukuphenduka, uthethelelwe, uhlambulule izono zakho. Yini ukuhlambulula? Ukhona kamabandla angiwagxeki kodwa ngifuna ukuthi ukuchazanele ukuvuma izono abathi kuyihlambuluko. Igama lehlambuluko lenza ungabuboni ububi obenzile ngoba uthi uvuma izono ukuthi ngabulala umuntu, ngakhoshula isisu, kube kuthi uyohlambuluka, awuvumi izono. Wenza ngathi wenza into elula. Ukuhlambuluka noma ukuhlambulula uyazi mawakade uwasha. Uyayithatha iwashing yakho uyiwashe, ifake insipho mosuqedile, then uyayihlambulula uyirinse. Usususa insipho, awusasusa ukungcola. Manje ukwazi ukuthi uyovuma izono ukuthi uyohlambuluka. Ukuhlambuluka kanjani? Ukuhlambuluka noma ukuhlambulula isiteji sesibili esilandela ukuvuma izono. Awukazi uyivuma izono kodwa uthi uyahlambuluka. Uhlambuluka ini? Yilokho kuzodala ukuthi uma uvuma izono zakho ungakhali, uhleke ujabule, ungabuzi ubuhlungu. Kanti uma wathi ngizovuma izono, liyasinda igama lesono, ngeke phela sikhohlisane. Ukunelo kuhlambuluka. Mina ngokwazi kwami ukuhlambulula yilokho obekwenziwa uMambiyelo befakaza la izono. Ukuhlambulula umuntu kumvezela into angayiboni. Ngilinganisa noma ngalinganisa ukukhuluma indaba yakho. Emva kokube bizwa uNkulunkulu enteleka, uthatha isinqumo sokuhlambulula abaphathi bakhe, abavezele, hayi ngoba ubonile, abonile uthi hayi manje sengiyaphuma ebandleni, uNkulunkulu sembizele omunye umsebenzi. Ukuhlambulula umuntu ke lo ngoba uyamvezela iqiniso ukuthi hayibo ungangidine ngila ngisekho lapho, sengila. Kodwa mawonile ngawuhlambuluka uvuma isono sakho nje, kumele obani uvuma izono. So-ke lithi-ke leli gama siyafundisana la ukuthi ngecacile. Hawu sebenzeni iphepha lami. Lithi-ke leli gama ukuphenduka, kungukuphenduka, uthethelelwe izono. Kungukuphenduka, uthethelelwe, uhlambulule izono. So kusho ukuthi ufike uzivume isono bese uyathethelelwa, usuzosihlambulula zonke izono zakho ngokungenaphi emanzini. Mawungakangena emanzini awuzihlambululile, awuzirensile, awuzikhiphile insipho. Kodwa uma iBhayibheli litatile ngebafuthi, ngazi ngabathintwa yini abaholi bethu emabandleni. Asihlambuluka bafuthi uma sovuma izono kwaphela. Uzohlambuluka uma usungena la, uhlambulula izono zakho. Ngithe-ke
umbhabhadiso kuyikushiya kwey'ntathu. Olokuqala kungukuphenduka, uthethelelo, uhlambulula izono zakho. Izwi elivumelana nalokho ngoba yonke into engiyishoyo ufuna ngiyichaze ngezwi. Izenzo chapter 2 verse 38. Uthi uPetro mayishumayela theyolo intshumayelo besiqala besikhulu verse 37. Lapho kuthiwa abahlatshwa yizwi. Verse 38 uthi uPetro, phendukani kube yilona lo yabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu, kukho ukuthethelelwa kwezono zenu khona niyakwamukelisa isiphiwo sikaMoya Oyingcwele. So uma ubhabhadiswa kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Yikho-ke kufanele sivume izono before sibhabhadiswe. Awudabakithi abantu abafuni bafuna ukuvele bashone ebhabhadisweni. Sengikusho kaningi-ke ngizokuphinda. Ekhaya lezwi uma ufuna ukubhabhadiswa wena uzomnika idate engakunika yona mina yokuvuma izono. Ungaqhamuki ukuthi ngicela ukubhabhadiswa, ngicela usuku lokubhabhadiswa. Ngoba nginaso isikhathi sokuthi go through ama-diaries angaphezulu ka-10. Ngifuna wena ukuthi ngakubhukhela nini. Wena wedwa uyazi wena thana babunsibande ngicela ungibhabhadise. Ngizovuma izono zami ngomhla kabani kwinyanga ethile nonyaka othile ngesikhathi esithile. Sungenzela umsebenzi olunga ngizocheck-a ethi ngizocheck-a. Ngizoqonda ngqo kuleyo date ngibeke ngibheke ukuthi ukhona yini. Mangithola ukuthi ukhona bese ngibeke usuku lokubhabhadiswa. Ilula nje le. Manje hayi ningifuzise funa mina ufuna ngifuna usuku lwakho wena ulwazi uwedwa. Hayi hambe kahle. Lalela-ke abazalwane bethu esinabo. Yasazi isiZulu. Kuthiwa ngesiZulu nokuthi umuntu usekeni ithini. Qamba amanga ngithi. Bayabaqamba amanga abazalwane basekhaleji. Athi ngavuma izono noma ngizoyivuma ngedate enjeka ngithi ngiyoshona kulo date akekho. Bese ngibeka kuyena ngithi naye wakanginiki idate leyo nginika yona omunye vele asukele umgqibelo ndoyidlalela. Futhi ezokumemezela kanti ukuthi angikhulumi nabantu ngomgqibelo. Angikhulumi nabantu Friday. Angikhulumi nabantu Sunday. Angibabhukheli abantu abavuma izono lezinsuku ezintathu. Ngoba siyaphuma nomama ngama-weekend. NgoLwesihlanu kufanele ngibe semkhulekweni ngikhulekela iy'nkonzo zami umgqibelo nesonto. So angifuni ukukhuluma nabantu. Avele asukeleke-ke ngoba akazi asho usuku ngoLwesihlanu wangibhukhela usuku oluwukuthi naku umuntu engisukela ngoba ngithi ngenzeni. Asukela usuku amuye vele asho usuku lwangeSunday. Hawu nani ngiyashumayela ngaleso sikhathi ngabhukhela kanjani abantu. So ngithi angisho la-ke nizwa nonke wazi uma ufuna ukubhabhadiswa nginika usuku. Ma ungenalo ubhukha zombili ma uthanda sentamba kuyona inkinga. Uzokunika olokuvuma izono emva kwalokho nginika olokubhabhadiswa. Akuyona nje inkinga leyo. Kodwa nje mususukela iy'nkomo ey'ningi uyiseke. Hhayi asingayiseki mafowethu. Sisenga lezi ezinjani ezinobisi. Asikhulumeni iqiniso. Azi umuntu ufuna ukuvuma izono ukuthi uqamba amanga. Mina ngiyazi le nto. Angiyazi ngempela. Kanti futhi uma ungasanalwazi kuhle kakhulu ukuthi angilwazi. Sengikhohlile noma lapho ishane nefoni. Yazi ukuthi uma wenze njani ngizokwenza njani. Ngizokunika usuku olusha. Yoba ngolayini ekugcineni ukuvuma izono bese ngikunika idate. Into edala lokho yile. Maningi lamadayari, kona idayari ngithenga amajeneli, idayari ka-2030 ayikho, neka 2026 ngase-2025 like akabinge ka-2026. Aqala ukuba khona ngoJuly, August. So manje njengoba sihamba kanje ngithenga amajeneli, maningi. So angikwazi ngizokusukela ngikufune ngiqaleni. So ukulula nje futhi uvele-ke ngathandaza wathi uJesu, lo muntu okhohlwa idate ingoba ayikho umqoka appointment yakhe akanendaba nami. Umthatha umconceptini ngalokho uyikhathaza ngayo. So-ke ngikwenza ngenhliziyo enhle emhlophe ngoba kwathiwa ngokwenza. So yazi uma ukhohlwa idate yakho inkinga yakho. Ingakho ngithi wobhala idate yakho nasebhukwini lovuma kulona izono. Bhala idate yakho ukuthi ile date ubhale nenamba yocingo. Yazi abanye bavele benze njani? Bavele bafonele iy'namba zika-WhatsApp ngoba belibazi sijwayele uku-WhatsApp. Kama sengi-accuse usuku lami lokuvuma izono kade ngikufonela ubamba ucingo.
mina mhluphike angimi ngibuza umbuzo wodwa ufonele yiphi inamba ngifuna ibhali abese bhale WhatsApp ngithi ngakunika yiphi mina lokubhalayo angikunikanga la ubuza abangani bakuzwa wakufaka uzokuthenga yiphi inamba ongifonelwa kuyona awuyakhosa nkosi yami bese ngimthatha ngomcontractile ayikho futhi into engizoyenza kunjalo so ke kuhleke nikhona nibaningi nabangekho labazozwa ihamba kanjalo nje le wathi uJesu umuntu okhohlwa usuku lwakhe ngoba kahle kahle awunayo appointment noMsibani ne-appointment naye uqobo wandini ukhohlwa kanjani usuku oluzokukhulula uthona ndaba ngempela noJesu uze ingqondo ithi ukuvuleka kancane sokuqoqa le dineni bangulani 2030 mhlambe lokusuku 2026 wakhona ukhona abaphumayo ngize ngidabuka exithi bro uphuma nosuku lokuvuma izona kuyaphuma lo muntu wabhuka ngithuleleka engihlolo kuphela umuntu uyithathela isinqumo masidluleke lapho leyo information ngeleyo ukuthi ngangimthole kahle ake ngiyini ngakho-ke phendukani lo nalo yabhabhadiswa egameni likaJesu Kristu kukuthethelela kwezono zenu khona niyakwamukelisa isiphiko sikamoya ongcwele umoya ongcwele utholakala emva kombhabhadiso ngokwezwi nangokuhlela kukaNkulunkulu kodwa uNkulunkulu mayithanda uyakunika umoya ongcwele ungabhabhadisiwe unikeze uyena ngokuthanda kwakhe nobenza kukhoneliwe bathe eshumayela uPetro behlelwa umoya ongcwele okhoneliwe nomndeni wakhe bathula uPetro wayekushumayela bathi ukhona yena ongala namanzi sazofika lapho ukhona yena ongala namanzi ukuthi laba sebethola umoya ongcwele njengathi bangabhabhadiswa na ngoba uNkulunkulu wabanika umoya ongcwele bengakabhabhadiswa yena kuphela ngaleso stage mina ngikwazi ukuseka angikwazi ukukhuleka ukuthola umoya ongcwele ungabhabhadisiwe futhi kufuneka understand ukuthi uma uthi kukhuleka ukuthola umoya ongcwele angikwazi ukumkhokha umoya ongcwele uNkulunkulu uma ungekho clean ngisho ngakubeka izandla ngeke angene ngoba ngimcontrol kodwa uma uclean ngikubeka izandla uzongena so ke kusho ukuthi i-issue nje lesingeke sidiscuss ingakho ngakaze ngisho ngithi ngeke ngeke ukuthi sikhulekela abafuna umoya ongcwele angifuni ukuzekala ngesikhathi sabo ngoba wena ibangcwele uNkulunkulu uzokunika yena mayithanda ngingazange ngibeke izandla uPaul naye siyamthola ukuthi uveza uconfirma lolu Paul sikhuluma ngalo ukuthi ukubhabhadiswa unguphenduka uthethelelo uhlambulula izono zakho ngofunda izenzo 22 verse 16 uthi uPaul efakaza ukuthi kwenzekani kuye uthi kwafika uAnaniya kuye wathi manje ulibalelane na sukuma ubhabhadiswe uhlambulula izono zakho ngokukhuleka egameni lenkosi konokuncane sikutholayo lapho sokwesibuyele khona sukuma ubhabhadiswe uhlambulula izono zakho ngokukhuleka egameni lenkosi kwenzeka kanjalo ke Paul asingene ku number 2 wenza 1 ukuthi umubhabhadiswa ungabhabhadisiwe ngamanzi nangomoya ngeke ungene ebusweni beSuku sikhuluma ngamanzi sesiqedile ukuthi amanzi ayizwi sesizobuka ke ukuthi oh no singekhoba sikhuluma ngembawu ukuthi ukubhabhadiswa kusho ziphi impawu number 1 sithe uphenduka uthethelelwe hlambulula izono zakho number 2 kungukufa ukumbelwa kanye noKristu bese kuba ukuvuswa kanye noKristu umbhabhadisi usholo ngesikhathi umuntu engena emanzini ethwilwa uyafa maqondana nesono ufa kanye noKristu mayisevuka ivusa ikhanda ephuma uvuka kanye noKristu umbhabhadisi usholo khona ngapha silindele abantu ababhabhadisiwe sibathole bedla izono ngokufile lo muntu maqondana nesono uphila kanjani manje futhi maqondana nesono futhi isipoki somzalwane abaseRoma chapter 6 iqinisekisa lento engishoyo verse 3 to 4 and 7 lithi
kumbe anazi yini ukuthi sonke sabhabhatiselwa kuKristu Jesu, sabhabhatiselwa kukho ukufa kwakhe na? So uma ubhabhatiswa nje egameni likaJesu ubhabhatiselwa kukho ukufa kwakhe. Verse 4, ngakho sembelwa naye ukubhabhatiselwa kukho ukufa, ukuba njengalokhu uKristu wavuswa kwabafileyo ngenkazimulo kayise, kanjalo nathi sihambe ekuphileni okusha. So uma uphuma embhabhatisweni kulindele ukuthi uhambe ekuphileni okusha. Abathandaze kahle, ngiyadizelela, abathandaze kahle before bezongena emanzini. Kwenzeka lento eyenzeka Inkosi uJesu iqeda ukubhabhatisa, bathi mayiphuma emanzini kwavuleka izulu, kwehla umoya ongcwele ngomfanekiso wejuba, kwezwakaliswa lithi lo kuyindodana yami engiyithandayo, izweni. Baba naleyo nhlanhla ukuthi ephuma la bese egcwaliswe ngamandla kamoya ongcwele ushintsha. Othandaze kanjani? Kahle. Ayiye, angazi ukuthi uthandaze kanjani ngaphambi uzongena ngenkolo. Abathandayo baye bangene enkosini. Angize ngakusho ngoba kukho ezweni ukuthi bawuzobhabhatiswa ngene enkosini. Namanye amabandla afakana kwi-fasting, kwi-fast yokubhabhatiswe. Angikwazi ukwenza into engekho ezweni. Awuzifastele wena makubeke uNkulunkulu kuwe. Kodwa-ke usuke uthandaze kahle, unamathuba amaningi mawufastile uphume la sunomoya ongcwele. Nginika imfihlakalo kodwa ngeke ngisho ngoba ngifuna ukuthi ube umthetho ngoba kukho ezweni. Ngena enkosini wena ngokwakho usuphuma emanzini, noma-ke awuzungena njengabanye nje abangenile zisizigcwele ukudla. Ukudla kudonsa imimoya, kudonsa amandla obumnyama. Isise si-empty, sidonsa umoya ongcwele, sidonsa inkazimulo yasezulwini. Yisho le nto angikubheki nendobhabhatiswa ngokudlala. Futhi iqiniso lithi abanye benu mangathi ufakwe kwiskende uzobonakala ukudlala ukuthi kukhona. Alikho kodwa icala angangizwakala. Ngithe mina othandaze kahle. Ayike asedlule. Bajabula abazomlandela. Sebezwile sebeyongena enkosini. Sebeyongena. Manje ngifuna ukukusho ngoba kodwa umthetho. So-ke bengifundisa-ke kuqinisekisayo ukuthi umuntu obhabhatiswayo ufile kanye noKristu, wayesevuka kanye naye. AbaseKolose chapter 2 verse 12 lithi nimbelwe kanye naye ngombhabhatiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Yezwa-ke, nivuswa kanye naye ngamandla kaNkulunkulu. Anytime akhulunywa ngamandla kaNkulunkulu eBhayibhelini kukhulunywa ngomoya ongcwele. Umoya ongcwele wavusa uJesu ethuneni. Lithi lelizwi ngiliphinde sizolizwa manje. Nimbelwe kanye naye ngombhabhatiso okungawo futhi navuswa kanye naye ngokukholwa ngamandla kaNkulunkulu owamvusa kwabafileyo. Yikho-ke ngithi uma uthandaze kahle uzophuma la usunamandla kaNkulunkulu. Usunomoya ongcwele, wona amandla kaNkulunkulu. Mawuzonaka yonke into ayenzile uJesu uyenze ngomoya ongcwele, esishiyele isibonelo ukuthi nathi konke sizokwenza ngomoya ongcwele. Efika esibelethweni sikaMariya, ithi ingelosi uGabriel, umoya ongcwele amandla ophezu komkazi okwengama, bese uyakhulelwa ukuzozalwa lapho kungcwele. So ngamanye amagama-ke kwenzekani? Wangena ngomoya ongcwele uJesu kuMariya. Nakho phela uMariya evakashela uElizabeth, ekhulela uJohane uMbhabhatisi, wagquma ingane uElizabeth uma ebingelela uMariya. Engabe wena uma ubingelela omunye umzalwane egqumana. Khona abantu abathi babekubingelela unelokuvuma kanti kungena amadimoni. Khona abantu abathi babekubingelela uthi uma uvuma ushima imimoya kuwudilive kaphuma amadimoni. Angazi ukuthi uhlangana nobani, ubingelelwa obani. Kuyokusiza ukujwayela uma ubingelela umuntu ukuthi uJesu Kristu inkosi. Ngoba usuzivikele.
lizosho idimoni elikuyena uthi ngiqale ngikhawulana usamukela imoya omubi ngesandla sakho ungena kuwena ukusuthe uJesu Kristu inkosi. Kodwa siphiwe igameni namandla bafowethu elifihlekele emabandleni ayasizonda asizondela leli gama nabazalwane nani abanye sebephumile emabandleni ngoba bayaqekwa baxekela ukuthi bathi uJesu Kristu inkosi. Abanye baze bapheke ngesihloko ngiyayizonda mina lento ekhulunywa nguNsibande ukuthi uJesu Kristu inkosi. Kanti uyini kuwe? Manje bayabesaba-ke abababuzi lokho uthi uzonde leyo nto kanti kwena kuyini ngempela? Thina sisho istatement esiyiqiniso sisho into esezweni eyiqiniso. Manje-ke uyasuke vele umuntu ukuthi ubani. Mawuye ku-1 John chapter 4 lithi umoya ongavumi ukuthi uJesu Kristu inkosi umoya wokuduka. Manje-ke sifuna size sitshele ukuthola umfundiso osiphola ebandleni okaSathane, isisebenzi kaSathane. Ufuna uzutshelwe enganimayelwa nawe ukuthi uJesu Kristu inkosi. Upawulo ukuthi usebenzela uSathane. Ufuna uzutshelwe mina nguwena ngabe ngithi nyawo zami ngibelethe. Ngambe ngabheke emuva. Ngoba uzohlala ungaye emuva nje uyilandela isiqalekiso esithi ubusisiwe umuntu ongahambi ngeluleko zababi. Mawubo 1 verse 1 okungukuthi uqalekise uhamba ngelo. So mawuzomela umuntu onamadimoni la lokuthi ibandla lami uyilandela isiqalekiso sokukhokhelwa umuntu onemimoya onamadimoni. So isiphetho sakhe nawe isikhokho. Yazi ngisakhuluma nani kuphela la. Ngikhuluma nalabo abagcwele lapha ku-YouTube. Nalabo abagcwele lapha ku-WhatsApp. Nani-ke phela mawukuthi khona la usivakashele. Uyisiza ukuthi ukholoba. Bani okholayo? Ngoba okholayo usalayo yena esebenzela khona. Ngeke ngikhole ngisebenzela ukegoli bese ngikuse eThekwini. Ngeke kwenzeke lokho. Ngizokusala ngisebenzela khona. Sidluleke kuKolose 2 verse 2 singene kokwesithathu kulezi mpawu ezintathu. Ungugcwalisa ukulunga ukubhabhadisa. Ukugcwalisa ukulunga. Mawufunda uMathewu chapter 3 verse 15 uJesu wafika uJohane umbhabhadisa ebhabhadisa wathi ngibhabhadisa wathi angeke imina engifanele ngidinga ukubhabhadisa wena. Wathi uJesu wenze ukuze kugcwalise ukulunga. uJesu udlulile kulezi iy'nkeji afuna thina sidlule kuso. Ubiza abaFarisi ngabantu ababopha imithwalo enzima abahluka ukufula nangomuno beyithosa abazalwane. Akufanele ngimtshele ngomkhosi ngibe ngidoda mina ngingangeni kuwona. Akufanele ngimtshele into engihlulayo mina. Kufanele ngibe isibonelo ngilide bese niyangilandela. uJesu wenzile lokho. Verse 15 uJesu waphendula wathi kuye vuma kalokhu ngokuba kusifanele ukugcwalisa kanjalo ukulunga konke khona wayesemvumela wambhabhadisa. Nansi-ke indaba ehlukileke sibuke ukuthi kubhabhadiselwa kuphi. Kubhabhadiselwa kuphi. Waphuma omunye ekhaya lethu ngoba abantu bayahlomela asofunda umthandazo. Mawubona into eshoba ukuthi baney'nkinga kuwe usubuza omunye umuntu thandaza buza uJesu uzokutshela. Bese uyabuza umthetho uthaba ukuthi manje lonke lwenzani asengithandazile ukuthi uJesu wena ngokujabulela mina lokho. Hayi uthembe etshelwa abantu uthi hayi ngiyaphuma mina ekhaya lethu ngoba wena ubhabhadisele endlini. uJesu wathi asobhabhadisele emanzini amaningi. Bayithumela iVN nasengiyathula ngamaphendula. Ngezathu esisodwa sokuthi alikho izwi elithi uJesu wathi abobhabhadiselwa kuphi. Ngeke uthole. Akakaze ngakhipha instruction uJesu ukuthi ubhabhadiselwa kuphi. Akakaze ndayikhipha. Sebemkhohlisile loya. So yikho ngithi uma ubona into engiyenzayo ungakwazi ukuza kimi thandaza ukuze okudalile akutshele. Khamusi uzongitshela-ke uma ngirong nami ungangiyeki ngesikhokhweni.
kodwa ngendlela engizama ngayo ukwenza izwi namathuba amaningi uzokhonfirma le nto engiyenzayo ngoba nami ngathandaza ngebuza kuyena. Ngisusa leyo nto-ke manje ake silalele kahle ukuthi ubhabhatiselwa kuphi semqoka leyo. Number 1, ubhabhatiselwa emfuleni. Matthew chapter 3 verse 6 no verse 13. Babhabhatiswa nguye uJohane emfuleni iJordan bevuma izono zabo. Verse 13, khona uJesu vele eGalile wafika kuJohane eJordan ukuba azobhabhatiswa nguye. Indawo yokuqala esitholayo ubhabhatisela kuphi? Emfuleni. Mawufunda izenzo indawo ivesi lesibili ecacisayo, izenzo chapter 8 verse 36 ya 37. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini, kwakuuPhilip loyo eshumayeza umthenwa. Kwathi besahamba endleleni bafika emanzini, umthenwa wathi bheka nanga amanzi, kwalani ukuba ngibhabhadiswe na? uPhilip wathi kuye, uma ukholwa ngenhliziyo yonke kungenziwa. Waphendula wathi ngiyakholwa ukuthi uJesu Kristu uyindodana kaNkulunkulu. Sivumo leso savuma ukumhesha, basiyambhabhadisa befike emanzini. Siyamzana wa indawo yesibili okubhabhatiselwa kuyona isemanzini amaningi. Hayi bayithanda abantu leyo, babhabhatisela emanzini amaningi ahambayo. Abantu abangalifundi iBhayibheli lonke bathathe lezo ndawo abayibambile impela manje. John chapter 3 verse 22 to 23 sikhuluma ngokubhabhatisela emanzini amaningi. Ngasemva kwalokho uJesu weza nabafundi bakhe ezweni laseJudiya, wahlala nabo khona wabhabhatisa. Naye uJohane wayebhabhatise inoni eduze neSalimi, ngokuba amanzi ayemaningi lapho beza babhabhatisa. Wayengasekho eJordan lapho, kodwa wayebhabhatisela la kunamanzi amaningi khona. Siyamzana. Abafundi benziwa ngokubhabhatisa. Njengoba ngingibhabhatisa nje nginenza abafundi. Lalela, sizakhuluma ngendawo obhabhatiselwa kuyona, kodwa sekukhona okunye ukuvela. John chapter 4 verse 1 and 2. Kwathi ukuthi inkosi yazi ukuthi abaFarisi bazwile ukuba uJesu wenza abafundi ebhabhadisa abaningi kunoJohane. Ezwa wenza abafundi ebhabhadisa. So mawubhabhadisa umuntu umenza umfundi. Mawufunda uMateyu 28 verse 19 and 20. Ngivule khona uzoquote kahle. Ngimquote nje ni perfect. Uthi uJesu wathi asenzeni. Kuthiwa ngesilungu i-Great Commission. Matthew 28 verse 19 and 20 lithi, ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi. So umuntu umbhabhadisa umenza umfundi, ngoba siqeda ukufunda izwi elithi uJesu wayenza abafundi abaningi ngokubhabhadisa. Selithi-ke ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise nelendodana nelikaMoya Ongcwele, nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho. Bhekani mina nginani insuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe. I-challenge-ke wena ubhabhadiswe mina nozobhabhadisa nengisayobabhabhadisa uNkulunkulu uma isengibekile. Ithi challenge ikwenza umfundi. Ngikwenza umfundi. Uma ngikwenza umfundi-ke kulindele ukuthi ube njani? Ube umfundi. Ngoba uma ungasiyena umfundi usiwenziwe umfundi, icala lelo. Ngiyabona ukuthi icala kuthiwa livule ibhuku lenze njani? Lingene. Wena ukuthi uyafuna ukuyibhabhadiselwa office is not wrong, kodwa usuvula icala. Ngakho-ke lithi uJesu ngibona ngavula leliyazi. Ngivula leliyazi base ngiyalahlekile-ke manje ukuthi ngithola manje lento yami.
chaza ukuthi abafundi benziwa ngokubabhabhadisa. Kuthi kuJohn 4:1-2 kwathi ukuba inkosi yazi ukuthi abaFarisi bazwile ukuthi uJesu wenza abafundi babhabhadisa abaningi kunoJohane, ingani uJesu uqobo kabhabhadisanga muntu kodwa kwabhabhadisa abafundi bakhe. uJesu akazange abhabhadise muntu. Isiphi isizathu esidala ukuthi uJesu angabhabhadisi muntu? Ngokuyindodana kaNkulunkulu, unguNkulunkulu uqobo. Babeyoqhosha bathini abantu ababhabhadiswe uJesu beqhoshela abangabhabhadiswanga uJesu? Eyibona lona enye yezinto edala ukuthi ngosuku azalwe ngalasilwazi, ngoba ngabe basiqhoshela laba abazalwe kanye noJesu, bathina singazalwanga ngayindala. So uNkulunkulu nezimfihlo zakhe. So-ke uJesu uqobo akaze abhabhadise muntu. Kulindeleni-ke nani entabeni uNkulunkulu uma esasibekile sengiphelelwa amandla ngeke ngibhabhadiswe yimina, kodwa nobe ngibhabhadiswe yimina ngoba nobe ngibhabhadiswe entabeni. Ngoba kuthiwa uJesu uqobo abhabhadisanga, ukuthi statement sithi wabhabhadisa abaningi kunoJohane, kodwa akaze afake umuntu emanzini. So sofika leso sikhathi ngingaphathe kabi mina engingaphoke nobe ningakabhabhadiswa, ngoba ngohlala nje abefundisi bakhona thume bona banithwele emanzini nobe ngibhabhadiswe yimina. Ngiyakuzwa lokho. So-ke number 1 sibhabhadise emfuleni, number 2 emanzini amaningi, number 3 esingabazi ukuthi babhabhadiselwe kuphi. Your guess is as good as mine. Uqagela kwakho kufana nokwami. Ngiyangizwa kodwa ukhona naseke kwasho khona ukuthi uJesu wathi akubhabhadiswe emanzini amaningi. Bahlomeka waphuma ekhaya lezwi lokhu. Ngithembe ukuthi uzohlangana ezulwini isengene jabula ngoba kuyoba kumina sangene ezulwini kanti isona. Asibukeke singakwazi esihlulekayo ukufigure out ukuthi babhabhadiselwa kuphi kanjani. Izenzo chapter 2 verse 40 kuya 41 uPetro eshumayeza umndeni kakhona wayishumayela wayishumayela. Ngemva kokuthola umoya ongcwele lithi izwi wafakaza nangamanye amazwi amaningi wabayala ethi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambeneyo. Verse 41 ngakho abalamukela izwi lakhe babhabhadiswa kwenezelwa ngalowo muhle abantu kungathi izinkulungwane ezintathu. Akushiwo ukuthi wabhabhadisela, but one thing for sure, angekho umuntu ongabhabhadisa abantu abawu-3,000 ngosuku. Leyo nto engiyinike yona. So kunendlela ethize ayenza le engachaziwe. Ngisho noma ngabe waye kanye nabafundi abawu-10 waphela babe-11 owayesekhethe uMatiyasi sebe-12, uma uzomultiplya laba abafundi abawu-12 divided to 3,000 ngo-12, it's just under 300. Angekho umuntu ongabhabhadisa u-300 ngosuku. Ngeke. Ngoba yonke encane ungena la emanzini uyakhathala ngoba wenza into kamoya. Yazi senze kuwa ne-300 uncane bese ukhathala kanjani. Masenze umsebenzi kamoya ukumoya khona amandla asukayo njengoba kwasho uJesu. Wathi uJesu ubani ongithintile ngizwile kusuka amandla. Usuka amandla mawuze umsebenzi kaNkulunkulu. Mangisuka nje la ngizobe ngikhathele kodwa uzongivale uNkulunkulu ngokwenzelana nokwenzeka ilizwe lokuphusha inkonzeni ngakho. Kodwa kuba namandla asukayo ngiphathi uzokhulekela umuntu. Mina ngiyathi ngisho nayizo ngiyangisiza ngoba ngimkhulekela lapha. Awafani umuntu ubeka umuntu kithi. Uphuma amandla. So ngeke umuntu ongabhabhadisa u-300 ngosuku ukuze kuphume lo 3,000. Asazi ukuthi kwenziwani kodwa iqiniso lithi 3,000 asedlulele. Yilonto ezama ukuthi ngiyithathiseke manje. Okwesibili mawufunda izenzo chapter 9 verse 17 no 19 uphenduka uPawulu lithi khona wahamba uAnaniya wangena endlini wabeka izandla phezu kwakhe
wathi Sawuli mzalwane, inkosi uJesu yabonakala kuwe endleleni oze ngayo ngithumile ukuba ubuye ubone ugcwaliswe ngomoya ongcwele. Verse 18, wawa masinyane emehlweni akhe kwangathi inkwethu, wabona, wasukuma, wabhabhadiswa. Wabona, wasukuma, akusho ukuthi wahamba emfuleni, akusho ukuthi wahamba emanzini amaningi. Wasukuma, wabona, vuleka amehlo, wasukuma, usukuma esihlalweni, wasiyabhabhadiswa. Kanjani na? Asazi. So kufanele siyeke lento yokugxeka. Sibheke nalabo abaqobhoza inkomishi bakushaya isiphambano la. Akukho ezwini, kodwa akukho futhi ezwini ukuthi ungakwenzi lokho. So indaba yokugxeka nje kufanele siyeke. Siyamzana kodwa. Akubekho ayikho indawo la ithi uJesu anobhabhadisela ngokuthi cha. Kuyashuba, uyabona kuyashuba. Bese siya uPaul econfirma ke manje kuZenzo 22 sekushoyene eshumayela la bebhala statement sokuthi wabhabhadiswa noPaul. Zenzo 22 verse 16 ukhuluma ngomlomo wakhe uthi uAnaniya wathi manje ke ulibalelane naso sukuma ubhabhadiswe uhlambulule izono zakho ukukhuleka egameni leNkosi. Akukho ke santhina leli zasokubona idinele. Sukuma ubhabhadiswe uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni leNkosi. Ukuthi futhi khona ubhabhadiswe okuthize ukuphelelisa ukukhuleka egameni leNkosi. Ngiyakuzwa konke. Ukukhuleka egameni leNkosi kuyimfihlakalo esinayo kuRoma 10 verse 9. Ukukhuleka egameni leNkosi. Mawufunda uRoma 10 verse 13 uthi ngokuba bonke abayokhuleka egameni leNkosi bayosindiswa. Umulalela uRoma 10 wethu waphela siyawushintsha siwenze usukhuluma ngoba wona uthi ngokuba umuvuma ngomlomo wakho uyakutshela. So mase siukhuleka sithi mina Nkosi Jesu ngiyavuma ngomlomo wami ukuthi inkosi, ngiyakholwa enhlizweni yami ukuthi uNkulunkulu wamusa wabafileyo. Bese kuba loyala ukuthi anunayo uthi ngiyakhuleka egameni lakho Nkosi Jesu ukumsindisa. Verse 13 awudonsa nofaka. Into verse 13 Roma 10 ngokuba bonke abayokhuleka egameni leNkosi bazosindiswa. So Roma 10 uthebile ukhona lo verse 13 egwinyekela. Ngoba sekungiphetha sithini ngiyakhuleka Nkosi ukumsindisa. Ngoba sikhuleka egameni likabani lakhe. Uthi kuPaul uAnaniya wathi kimi ulibalelani na sukuma ubhabhadise uhlambulule izono zakho ngokukhuleka egameni leNkosi. Uyangena uRoma 10 kodwa nje. Uyangena umbhabhadise kodwa nje. Kodwa ukuthi basuka bayemkhuleni baya kuphi? Ayakukho. Kodwa ngeke ngiqamba amanga ngithi ngiyazi ukuthi babhabhadisana kanjani. Kodwa nje akukho. Ukuthi asikwazi ukuthi sithi indlela yokubhabhadisa amandla amaningi kuphela. Asikwazi ukuthi sithi ukubhabhadisa ungena emkhuleni kuphela. Ngoba nangu uPaul umpostoli wayiphiwe kunabo bonke abapostoli obhala incwadi eziwu-13 akazange ayotholwa emanzini. Wasukuma ukubhabhadiswa agcwaliswe ngomoya ongcwele. Izinto ezenzeka kuye senjalo. Asiqhubeke izwi la ngithanda khona. So asifunde ukufundiswa ngoba kunemfihlakalo ozozithola abantu abangazazi. Isibonakala in example number 4 Izenzo chapter 10 verse 46 to 48. Sike sakhuluma ngawo lapho uPetro eshumeza umndeni wakwaKhoneliya. Ngokuba babezwa bekhuluma ngezilimi betusa uNkulunkulu khona uPetro waphendula wathi ukhona yini ongala namanzi ukuba bangabhabhadiswa laba abamukela umoya ongcwele njengathi na? Wayeseyala ukuba babhabhadiswe egameni leNkosi Jesu. Ukhona yini ongala namanzi
nangu uphethe umuntu uyashumayela ngesikhathi eshumayela abantu bagcwaliswa ngumoya ongcwele bakhuluma ngelimi wami uphethe bathi ukhona yini ongala namanzi anjani amanzi okwaliwa nawo alethwa ngendisho nginamama ukhona yini ongala namanzi yilawo kuthiwa lethana amanzi la yabona ukubafakisa kujulile uphakathi komuntu nobani noNkulunkulu nokuthi uyakholwa yini yena ukuthi simbhabhatise kanjani nalo bhabhatisayo akenze njengophakathi kwakhe noNkulunkulu uthini umoya ongcwele ukuthi mbhabhatise kanjani uthi kuphethe ukhona yini ongala namanzi wayeseyalo ukuba babhabhatiswe egameni lenkosi basebemnenga ukuba ahlale izinsukwana ezithile asidlule seku-example number 5 Izenzo 16 verse 33 umgcinisiboshwa kwakuboshwa uPawule noSila beshayiwe besentilongweni yakhumbula umgcinisiboshwa base bemshumayeza ngikube 32 base bemshumayeza izwi likaNkulunkulu yena nabo bonke ababesendlini yakhe wabathatha umgcinisiboshwa uthatha uPawule ngaleso sikhathi sasebusuku wabageza imivimbo wabathatha ebusuku wabageza imivimbo wabhabhadiswa khona lapho uzulingeke ucabanga ukuthi kushuthi wathi mase bageza imivimbo bathatha lamanzi akhe bageza ngawo bebambhabanisa ngawo ngoba phela lithi lelizwi asilinde kahle Ngetheleni isihlalo ashazi bapho asha asiqhubekeni-ke thina siqhubekeni nenkonzo kuzolungiswa lokho mayingalimalanga noma ulimalile ngegama likaJesu usemphilile nobuhlungu kakuqalekisa besuka kuyo wabathatha ngaleso sikhathi umgcinisiboshwa ethatha uPawule sasebusuku wabageza imivimbo wabhabhadiswa khona lapho yena nabo bonke bakhe wabenyusela endlini wababekela ukudla wathokoza kanye nendlu yakhe yonke ngokukholwa kuNkulunkulu nalana sazi ukuthi babhabhadiswa kanjani kodwa siyalingeka ukuthi ugeza abantu endlini uqeda ubageza bese bekubhabhadisa apha amanzi yiwo lawo emivimbo nje asiduleke seniqedile-ke thina-ke la ekhaya nizobona sibhabhadisa la ngemkhomba kade bevulela amanzi akuhlali kunamanzi kade vulelwa kwamanzi sizothi masesivula khona athi asamile la ibekwe khona anezezele unembumba ngena nempombi la so siyayikhapha indaba yamanzi amaningi ambhabhadisi nenkomishi nangendisho uzongena emanzini amaningi utuyile bese uyaphuma siyawukhava umfula ngoba wona amanzi amile la mangiphuma ngidonsa isitophu esilapha phansi esifana neshawa noma nebathroom ngesidonsa sokuthi siphuma la kuyo le nkonzo yokuqala bengasisekho amanzi ngoba kunesitampu okashona kuso lapha phansi ashona enhlabathini adlula kwawo iphupho lami-ke minyakeni eminingi edlulile yisebandleni eke ngakhuluma ngalo lele ngathi uma ngiphuma kulo ngikucathi ngiyawo kwathiwa ngiwe ilona elinendlu ukubhabhadiselwa endlini ngayithanda leyo nto ngoba bafethu mina ngeke ngimkhohlise uJesu washo kuSathane wathi ungayilingi Nkosi uNkulunkulu wakho ngeke mina ngithatha abantu basekuphuleni onengwenya ngoba ngithi ngithemba ukuthi asizosidla hawu ngeke ngikwenze emphuleni onengwenya ngithathe ngisolwandle bese kuphume emaphepheni umfundisi athi ebhabhadisa uhamba nolwandle so-ke ilezo izathu ndingathandaza ngicela uNkulunkulu wangivumela sibhabhadisa la endlini alikho futhi icala ngalokho ngoba akukho la kunomthetho ukuthi asingabhabhadiseli endlini futhi akuwona amanzi amile afresh ade fakwa ntatha kusa awubona ababalalela babonile athi ngibonile
evulelwa amanzi ekhala la kanje-ke suke ningasabi angiyenzi into engekho ezweni noma ngabe akukho ezweni babhadisele endlini kodwa kuphephile endlini ngoba kumuntu ophumayo oshiswa ilanga ayobuka sisonke nje la sisenkonzweni hamba kanjalo-ke entabeni entoashova kuyabongelela ngayithanda leyo nto wangisiza uNkulunkulu ngakwazi ukwakha indlu ezoba nalokho lento ezokwakhiwa ngenhle enkulu-ke ngeke sibhabhadisele kuyona soze siyobhabhadisela nawuthi sibaningi bayohlala ngale setshenziswa ama-TV abahlezi ngale babuke bebhabhadiswe singabona nayo leya mayisigcwele ukuthi kushunyayelwa kuleya bese bebekelwa ama-TV abala babona okwenzeka ngayo uNkulunkulu noma esasidilile uzosenza sikwazi ukwenza lokho sihambe neteknoloji uthi ngikugile akusho lokhu sihamba neteknoloji sekuyaphetha-ke ubhabhadiswa kanjani nale nto eshaya abantu abaningi noma mphumela obali ishaya abafundisi abaningi ubhabhadiswa kanjani sibuyele kuMathewu 28 verse 18 kuya 20 Great Commission uJesu wasondela wakhuluma kubo wathi iphiwa amandla ezulwini nasemhlabeni ngalokho hambani nenze izizwe zonke abafundi nibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele nibafundise ukugcina konke nginiyale ngakho bhekani mina nginani izinsuku zonke kuze kube sekupheleni kwezwe nayindlela sibhabhadisa ngayo sibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele hayi ukuthi uqhilwa kathathu uqhilwa once hayi ukuthi egameni likayise uvume elendodana uvume elikamoya ongcwele hayi asikwenzi lokho ungena kanye emanzini nonke la okay nongena umZulu ngathi nonke ngamaZulu sekuyakhumbula kufanele babeshawe emniba la khona abale abakhuluma isizulu kodwa bazoyizwa leyo uma sithi egameni likayise noma uthi ngisho into nibeke kanje lento engitshela yona yakhulunywa uNkulunkulu njalo kumina kodwa ngifuna nizwe kahle khona nizo-correct ukukhuluma uma ubaba uMwelase nami ethuma indodana yakhe iza kimi mhlawumbe niphethe noma iBhayibheli noma yini ethi uthi ubaba angilinikeze leli Bhayibheli angiyazi indodana yakhe angaze ngiyibone umbuzo wami uzothi ubani ubaba wami akunjalo uthi ubaba angikunikeze nandi iBhayibheli ubani ubaba wakho mfana wami ubaba wami uMwelase alifika ukubona ngoba umfana utheni uthi ubaba asishinteke manje afike umfana alethi iBhayibheli athi umfana uthi ubaba umkhise angikunikeze nandi iBhayibheli umbuzo othi ubani ubaba wakho uyaqhamuka kodwa umbuzo oqhamukayo uthi wena mfana wami wakwabani yazi ukuthi ngisalahlekile kodwa nizongizwa ngoba uma ethi uthi ubaba umkhize uphawu lokuthi akuyena uyise makuyise uzovela athi ubaba uthi angikunike ukuthi bese ngithi ubani baba wakho kodwa uma ethi uthi ubaba umkhize angikunike lokhu wena-ke mfana wami wakwabani ngoba kusho ukuthi vele ku-obvious akayena okwamkhize niyangizwa kodwa wayengifundisa uNkulunkulu lento ngisho yasho yengqondo wayesethi laba bantu abathi ngingubaba uNkulunkulu bayangiphika bathi angibazali ngoba ngingubaba uNkulunkulu mina ngiyena ubaba uNkulunkulu nginguNkulunkulu baba khona umahluko phakathi kababa uNkulunkulu noNkulunkulu baba ngoba mayifika umfana la
kababa uMwelase uzofike athi uMwelase ubaba uthi angikunike lokho. Kodwa maye wathi ubaba uMwelase phela ngimuzwa wabantu ngoba iqala ukuthi ubaba uMwelase uthi akuyemuyise. Makuyise kwathi uzobethu ubaba uthi noma uzofika athi uMwelase ubaba uthi. Ubethulileke manje. Asifuna abasekorate. Ithulile lento engikhuluma ngayo manje. Ngimthipisa maphinde uthi ubaba uNkulunkulu. Ngoba uyamphika. Verse 3, abaseKorinte bokuqala chapter 1 verse 3. Makube kini umusa nokuthula okuvela kuNkulunkulu uBaba, okuvela kuNkulunkulu uBaba wethu nasenkosini yethu Jesu Kristu, nasenkosini Jesu Kristu. Niyayizolendela ngangifundisa wathi nginguNkulunkulu Baba, angiyena uBaba. Jona manje ngizongikhuluma ngithi ubaba uMwelase ngoba kusho ukuthi mina nginaso isibongo esifana nesakhe. Kube siyafana ngabe ngithi ubaba ngithule ngisho njalo noma ngithi uMwelase ubaba. uNkulunkulu ubaba ungasho ubaba uNkulunkulu. Uyamphika. Angizovula zonke incwadi zikaPawulu uyayikhuluma lento athi uNkulunkulu Baba. Ngangayazi nami ngayinakile ngayinakiswa uJesu. Emfundisa isiZulu engithi ngiyasazi. Akuyena uNkulunkulu ubaba uNkulunkulu Baba. Usuke ekuzala ke loyo muntu. Kodwa ongakuzala ubaba uDlamini, ubaba uMkhize, ubaba uNgubane, ebona lonto le. Kodwa omzalayo uNgubane ubaba. Ngoba likababa lizodizela lo Ngubane engikhuluma ngaye ozala mina. Yadizelela. Siyamsana. Good. Kodwa uphethe lesingesilayidi dosi. Uma ngikhuluma ngobaba kabani bathi nami uSizwe inkulumo yakhe. Mangikhuluma ngobaba kaSizwe engekho uSizwe sithi. Masikhuluma isiZulu, ngirong mangithi ubaba kaSizwe. Kufanele ngithi uyise kaSizwe. Nalezwa kodwa ngoba kuyena owami uyise kaSizwe. USizwe umfowethu ngizothi mina ngikhuluma ngobaba wethu noSizwe. Kodwa manje ngathi nje ngishuyiswe kaSizwe. Mabe mazi phela bangibuze mabe bangazi kanti nowakwababa nase ngiyazisho hayi kodwa sibonile vele awuyena okukaSizwe ukuthi uyise kaSizwe. Siyamthanda. Asibuyele size kulelizwe ngikhuluma ngayo uMateyu 28. Hayi. Kumnandi ukuhlala nenkosi ukufundisa. Ngithe ngizoqhela nje ngixolele imbono zami ezimbili ngizosithatha nesikhathi lekugcina ukuzoba nale. Siye kuMateyu 28. Uthi uMateyu 28 verse 18 ngalokho hambani nezizilo zonke abafundi nibabhabhadise egameni likaYise. Egameni likabani? Okungukuthi lo sobe simbhabhadise egameni lakhe akayena ubaba wami. Ayakayena wami. Uthi uNkulunkulu kimi seningiphikile. Niyangipika. Nibe nithi egameni likaYise kumele indodana kaMondlwane. Usungiphikile nokuqala. Bona ngiyabadabula ngoba bazi abaqala ngokuqala umkhuleko. Egameni likaYise kumele usumphikile nje uNkulunkulu. So statement esilandela lapho just forget. Usuthe uyise. Uyise kabani? Noma ungasho ukuthi uyise kaJesu, usuphikile ukuthi uJesu umfowenu. Ngoba uyise. Ngiyangizwa kodwa. Abahumusha ababhalele ufuna uzongifundela ngesingisi leli verse. Alishe lesingisi ukuthi uyise. Lithi in the name of the Father, egameni likaBaba. Nele ndodana nekaMoya Ngcwele. Alisho ukuthi in the name of his father. No, akekho his or her father. No.
abahumushile lapha ebheka khona ubona uphethe ngaphamisa isandla bamgijibisela imayiki ufuna bekuqinisekisa ngomunye umuntu le nto engishoyo nange phambi ungasesheshi usehlise phela ngokufuneka bakhona mhlawumbe imayiki lapha abadumisi asifundele uverse 18 ngizofunda into ebengingayazi bengayijwayele nayizona ufundeleke manje Then Jesus came to ivolume ayivuliwe maningi kancane uphese lapho keep on them. zamani phela badumisa kusanele bese niqikelela maningi umuntu imike nikonix ningamniki sethule Matthew 28, verse 18. hayi ama-mike akaya nathi thatha le mali Matthew 28, thatha le ngabakunika yona awuzwakakhe yona uzizwa ngomuntu Matthew 28, verse 18. Then Jesus came to them and said, all authority in heaven and on earth has been given to me. Therefore, go and make disciples of all nations, baptizing them in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Baptize in the name of the Father, of the Son, and of the Holy Spirit. Abakumshayo bamthatha uNkulunkulu basenza simpike sithi uyise. So ke mina ngiyikhulumike leyo ngoba ngafundiswa ukuthi ngingayisho ngizoba nginezelele izwi ngoba ufuna ukuqaphela unganezezeli izwi futhi ungaseparate ngisusa uyise ngithi ubaba siyamzana kodwa ningamphiki uNkulunkulu ngiyathandaza nakhuleka niphenduke wandanda kani moqala egameni likayise uyise kabani akakuzali wena ufunani into nzalo ufunani ngempela efonukele unelapho uyalithi ifanele siyisibongo wena wesinye wangitshela kanjalo wathi bayangiphika engathuka ngamangala ngayizwa futhi kwangitshela isizulu ekhuluma ngesizulu wayesesolana-ke ezongifundisa ukubhabhadisa wasesibuyele size la nibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikamoya ongcwele lithi leli egameni likayise alimshongo uyise ukuthi ubani limshilo usangaba noma ubani ngisho ngaba usathana so wathi mina kangosho abanye abanginaka abanye banaka mangibaphathisa umuntu ngithi egameni likaNkulunkulu Baba ngoba I have to mention the name angikwazi ukuthi ngithi egameni likayise ubani nalona futhi angikwazi ukuthi egameni likaBaba ngoba wena mawungamazi ukuthi ngikhonza bani awumazi ubaba wami ubani kufuneka ngimusho egameni likaNkulunkulu Baba nelikaNkulunkulu Indodana elikamoya ongcwele kuphela igama elimenshiniwe la ilona kuphela asiyazi ukuthi le ndodana yamuphi ubaba ngoba nobaba simazi ngiyangizwa kodwa kunjalo ukwenza izwi uNkulunkulu ngomoya wakho ongcwele kwamulela izinto ezingabulelwa abanye abantu igcweleke le nto eBhayibhelini phathaphatha kuthiwa uyise phathaphatha uNkulunkulu kuthiwa uyise moya lapha leli izwi sishoyo uPhilip chapter 2 verse 11 thi inkazimulo yakuNkulunkulu uyise mina mangifunda lelo zwi ngithi inkazimulo yakuNkulunkulu Baba ngoba mina uyangizala mina angifuni ukumphika ngiyangizwa kodwa nginika ithiphu lomhlaba namhlanje phika uNkulunkulu ungaboni ukuthi amphile simbize nguyise uyise kabani asimazi so ngokubhabhathisa umuntu asho lithi ukuthi uJesu egameni likayise wanqena ukubiza ubaba wakhe ngegama wanqena ukubhosta zisho egameni lendodana izisho yena so thina silisho ngiyakubhabhathisa egameni likaNkulunkulu Baba noma ufuna ukuthi uJehova Sebawothi noma ufuna ukuthi uNkulunkulu kaAbraham uNkulunkulu kaIsaka
lelo gama kodwa ayisho igama wena noma yiliphi lakhe, bese uzothi egameni lika Jesu Kristu indodana, mina ngijwayele ukuthi ngithi likaNkulunkulu indodana, ngoba sengisho uNkulunkulu akukho wrong nalokho, noma uthi egameni lika Jesu, it's fine. Uma uzothi egameni lika Moya Ongcwele awe madoda ayiphethe inkonzo yami manje. Khumbula-ke ngithe Marko 16:16 okholwayo abhabhadiswe usindiswa, kepha ongakholwa uzolala. Awukwazi ukuthi uthi uyakholwa ungabhabhadisiwe uzosindiswa. John 3:5 ngiqinisile ngithi umuntu engazalwa ngamanzi nangomoya ngeke angene embusweni wezulu. Application ungena ezulwini, zalwa ngamanzi uzalwa ngomoya uzongena ezulwini. Ngeke uhlwithwe ungenayo umoya ongcwele. Sengisho kaningi lona uyiphetha. Uma uphethe insimbi uyibuthe, ithatha insimbi ebutheka ingabutheka ithatha. So uma ufunda uKolose chapter 3:3 lithi uma nafa noKristu, ukuphila kwenu kufihlwe noKristu kuNkulunkulu. So ngamanye amagama ukuthi angikho la mina, ngisikakwesobunene sikaNkulunkulu ngifihlwe kuJesu. Abesethi kuPawulu akuseyimina ophilayo, ngiphile emhlabeni, ngiphila ngokukholwa inkosi uJesu, akuseyena ophilayo. So ngamanye amagama siyashintshana. Umntwana kaNkulunkulu ophila impilo engcwele akekho la emhlabeni ungakwesobunene sikaNkulunkulu. uJesu ongakwesobunene uyena okhupha umzimba wakho la. Now mayisebuya uJesu ezolanda ibandla, ufunda uverse 4 wakho lithi nxa ebonakaliswa, sobonakaliswa naye, sokwehla naye, lo singakwesobunene sifihleke kuye, sizolanda thina la emhlabeni. So uzokwehla noJesu uzolanda ibandla. So ubuwena ibona obuyibutho obuzokwenza ukuthi ufike kudonseke wena. Maungeke ezulwini naye ngeke umthathe unsibando semhlabeni. Kufanele ube naye ngoba ufe naye ufihlwa. Ayisidvule bese ngiyavala. Nanizothi izwi limnandi. Bilangile ndwele lifihlwe. Awufihlwe bazalwane bami. Afuneke umzalwane ungafihliwe. BaseKolose chapter 3:3 ngokuba nafa ukuphila kwenu ufihlwe noKristu kuNkulunkulu. Verse 4 nxa ebonakaliswa uKristu ongukuphila kwethu, khona-ke nani niyobonakaliswa kanye naye ekukhazumulisweni. So uJesu uma esebonakaliswa ezolanda ibandla uzobe hamba nathi sizolanda thina. So uma ungekho kuJesu ezolanda wena ngeke ubutheke wena. Uzokwazi ukubutheka yiba kuJesu. Uba kanjani kuJesu? Uba kuJesu ngoba unomoya ongcwele. Yikho-ke ngithi uma ungenayo umoya ongcwele ngeke uhlitheke. Asithandaze. Egameni lomfowethu uJesu ophilayo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga isifundiso sonke sombhabhadisi esesizwile manje. Siyabonga umoya ongcwele, siyabonga ukuthi lo mbhabhadisi ube khona, bonke abantu bekhona bebaningi bethusha ukuphelela. Akekho oyozilandulela oyothakasa, kakhulu ngoba sesizwile ukuthi uma singabhabhadisiwe ngeke singene ezulwini. Ngiyathandaza-ke Nkosi ukuba abantwana bakho bathathe iy'nqumo ezifanele ngesikhathi esifanele. Sinikeza udumo uJesu Kristu inkosi. Siyacela-ke Nkosi ube nathi kule nkonzo yombhabhadisi eqalayo manje, ngiyinikela kuwena, nabazobhabhadiswa ngibanikela kuwena. uJesu Kristu inkosi. Amen. Inkosi embakemeyo
iradiant mosque zokuma sikulende ngaphandle lapha ngenhla ningilandele siyekhona sochazelana sokuphathisana kanjani masibuya lapho ngikhona ukuthi izindlu noma zinge-empty kakhulu ababaningi abaphathiswayo ukuthi impahla ziyishile bese bayashintsha abesifazane bangena ngapho owesilisa uyedwa uzongena ngale lami sishintshe bazobe besivulela-ke la ikhamera ilapho ukhumbula kulaba ababhathiswayo ukhona yena ongafuni ukuvela esithombeni phela ningamphenduli ngoba angifuni uveze kube yinto epublic. Into esiyenzayo kunabazalwane ngenxa yamabandla abasekuwona bengaphumile abafuni ukuvela ngoba bathethiswa amacala. Kahle hle ngangishutha abazalwane behlezi kanti khona amabandla athubungulayo ukuthi ubani khawunte sebize esigcaweni sibonile usesonkeni umtsebane. So-ke bacela abazali ukuthi kungashuthi umuntu base bayafika-ke labasuka kulawo mabandla. So-ke maye khona kwabazobhabhajiswa bazozifilela ikhamera ithatha umuntu ongenayo asitshele khona sizoyimisa babhajisa ukuphuma uzodlule la ungaveli kwikhamera bese siqhubeka nabangenankinga ungena kwikhamera. So angifuni uvele la uma ungathandi kodwa uzositshela ukuthi uzothi uma kufanele usitshele ungakabizwa ukuze singakubizi ngaphela mase sikubizile liyarekhodeka igama lakho ukuthi awubonakalanga kodwa ubizile. So kusho ukuthi kufanele-ke masibonge kodwa ngoba ngisanza umhlangano ngane ngizofena iy'ntshela ukuthi mina ngitshela ukungaveli. So ungafuni ukuvela asizokuvelisa ilungelo lakhe abanye-ke bazovela. Ingakho sithi kodwa kuphathwa amathawula umuntu emanzi kugcina ithawula uyafihleka umzimba wakhe asifuni nathi ukuthatha imizimba yabantu ithembele lamamthwele. Ngicaba bese-ke manibuya ngithathe impahla zenu nizibeka la ngoba nibancane awuphaka bakho ithawula lakho nanokunye ilokho kuphela usubeka iphepha lelolifitile engathi abanye sebelishwabanisile iphepha olifitile uzolibeka phezu kwempahla zakho ngoba laba bazobe bezokunikeza uma uphuma kufuneka bathathe impahla yakho bakunikeze yona. La-ke khona nabangezobhabhadiswa abazogcotshwa so ngifuna-ke nasenibhabhadiswe ngizohlala la kuzobe khona ngokugcoba ukuthi ntambama nokuthi lokho kwephela. Ngale kwalokho-ke masiqeda ukungena e-change room sishintsha sizokwenza ngokuthula nani nibuye ngokuthula. Ngitshela iqala inkonzo elandelayo ningangilindi ngoba mina vele ngizophuza ukuphuma ngoba ngizongene kamuva kunabanye uphuma ngisenohlala lapha endaweni yami ngoba sithi uzolinda mina ngize ngiqede ukugqoka nakho wonke kuzoba inkinga. Inkonzo elandelayo maqeda ngokubhabhadiswa ubuyisela isiteji ubuyisela yonke into iyaqala uhlelo iyaqala inkonzo elandelayo uphuma-ke mina ngokuhlonipha nangokwelapha siyahambisana ngenxa yesikhathi sicela lokho nokuthi kungabi nokulibala inkonzo elandelayo vele ingene ngoba i-break izoba khona sekuyiwe-lantshini uma ukuthi sibonakala ama-problems ethu. Ngiyabonga-ke uJesu Kristu inkosi.